çok.
singene ngoba siyavala manje. Nakho kuvuka
samudumo ibeka nanti ibandla uNkulunkulu namandla letwa lokuphila baba emsebenzini omkhulu wokugcotshwa kumholi inkosi yamakhosi bokukhanya melisolungileyo uqashule amapindo nezibopho melisolungileyo endleleni simema wena moya oyingcwele nkosi yamakhosi ukuthi usihole kunamandla lenkonzo sozoqala iziyophetha nkosi yamakhosi ngamandla akho sekhaya shumini baba wathi asethe kuwe yonke imithwalo wena osithwalela wathi njengoba lapho lula inhliziyo yakho imnene ithubekile namanje ntambama siyamema moya oyingcwele liba nathi ke nkosi yamakhosi usikhole ngomoya wakho oyingcwele kule nkonzo izoqala iziyophetha egameni elihle lomfelethi Jesu manje kusibe phakade amen. Baba wethu sizwe ngiyalibingelela nje lonke ibandla likaNkulunkulu ayikhethela lona ngalesi sikhathi amen. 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 Ngiyabingelela kakhulu uHoli ukhona ngaphakathi kwendlu bingelele omama baholi nama-elder phakathi kwebandla bingelele ihambeli zethu ezisihambele namhlanje ngiyabingelela kakhulu bazalwane ngibingelele ubandla bonke be-Rock of Life namhlanje ngithi nje bazalwane nenze kahle ukuthi nibe khona kule ndawo amen. Amen bazalwane. uNkulunkulu usizile endleleni zonke bazalwane ukuthi nize nifike lapha amen. Okhulumayo ke bazalwane usina pastor uAdem wakhona ekhaya ebandleni le-Rock of Life bazalwane uye ozoba umfundisi o-director lenkonzo ukusuka manje kuze kuyofika esiphethweni sayo amen. Ngike ngasho bazalwane ukuthi basuke banikeza uhlanya ukuthi aliphathe uhlelo ngoba bazalwane njengoba ngibekiwe ukuthi angiqhubeke kanjani ngizoqhubeka ngaleyo ndlela kusho ukuthi ongekho ongazange asizwe isimemo sesikhathi amen. Haleluya. Nokho ngimxolele nje kancane bazalwane basekhaya nganikezwe 30 minutes ngabona ukuthi nginikezwe 30 minutes nasekufuna omunye ngaphezulu kahle hle kufanele ngabe ngesikhathi nje sesikude kakhulu nohlelo sizodumisa bazalwane sidumise bese kwazi ukuthi siqhubeke nohlelo ekunikwe amen. Amen.
Jesus.
wethu uJesu. Amen. Ukhethelile ngizobingelela uSokhaya Archbishop Lady Bishop ngiyabingelela kakhulu Bishop Lady Bishop ngibingelela wonke amabishophi akhona nama-archbishop ama-senior pastor ubuholi bonke omama baholi ngiyabingelela kwelihle igama lomfowethu uJesu. Amen. Amen mazaba. Ikhona ibandla. Amen. Amen mazaba. Sacela nishayele izandla bazalwane. Ibandla bazalwane shayele izandla. Lo ngibingelelayo bazalwane uSenior Pastor oHadebe uholwa khona ekhaya ebandleni le-Rock of Life. Nami ngelinye ilanga uNkulunkulu wamsiza bazalwane ngihamba endleleni wangibakwada nami wangibuyisa ngaphakathi esibayeni. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ngalokho ukuthi kusifike lesi sikhathi. Ngenxa yesikhathi bazalwane isikhathi sesilimele kakhulu. Kodwa akasandukwanga umphathi wohlelo yilokhu efikela after stage yaqala inkonzo. Isizathu sokuthi bekukhona thizeni engeke kodwa okuningi sengikwenzi. Ngesihlabelelo esifishane sizocela semukele uLady Praise Ntombela ezosimukelela abazalwane. Ngoba sizohlanganyela kuye kula sizothola khona amandla amenzakalayo ngoba siyazi ukuthi amandla yaphela endleleni kodwa uma
sonke sinabantwana bomuntu. uNkulunkulu malethi shabelela yenza lokhu Jehova akuthathe wena. Ungathi ngivakashile, ungathi mina nginamahloni ngoba uthi onamahloni nami ngiyoba namahloni naye. Amen bazalwane, asiyodumisa la, asidumisele uNkulunkulu. Siyabonga, amen. Amen.
elitholayo uNkulunkulu namandla ukuthi mhlambe nomlayezo akabuNkulunkulu namandla uyangithokozisa-ke bazalwane ukuthi ngithwale ngila bese kuba phakathi kwethu udokotela Alvithwala akabuNkulunkulu namandla Dr. Alvithwala akabuNkulunkulu namandla umkhulu ehambele naye kakhulu evangelini akabuNkulunkulu namandla mkhulu uma ngiphinda lamaphambili futhi bowusola wena akabuNkulunkulu namandla ukudla owangifundisa kona ukuthi ikudla akabuNkulunkulu namandla kunencwadi owawuthanda kakhulu lapha ku2 Samuel indaba yaseBethshemeshi ukuzokhanyana akabuNkulunkulu uthi mkhulu uma izinto zivuka endleleni ngiyabuya le ncwadi ngithi uma ngijabulile ngiyabuya le ncwadi isazenza izimanga namanje akabuNkulunkulu kodwa angikho lapho namuhla mina endabeni emfishane nje kakhulu akabuNkulunkulu namandla ngithanda uMpostoli Paul uma eloba bazalwane eloba la elobela uThimotheo akabuNkulunkulu namandla indaba engithokozisayo uma ngizwa ngendlela akhuluma ngayo kodwa before siya lapho kulencwadi akabuNkulunkulu namandla bazalwane ngicela nje sisiye lapho kwabaseFesu chapter 3 isikwezo kuVeswana akabuNkulunkulu namandla kalo la Kristu ithi ngenxa yalokho mina Paul ngiyisiboshwa sika Kristu Jesu ngenxa yenu nina bezizwe akabonga Jesu ngifuna ukuthi le bishop archbishop njengoba uzongena thatha lamazwi bese uba isiboshwa akabonga uNkulunkulu kodwa ube isiboshwa ngenxa kaKristu akabonga uNkulunkulu namandla ngoba uma ngaba isiboshwa ngenxa yezinto uyothola usenkingeni kodwa uma uyisiboshwa ngenxa kaKristu akabonga uNkulunkulu ozayo ukhona umvuzo oyowuthola akabonga uNkulunkulu namandla sibonga nje ukuthi siza kule ndawo sizobeka okanye uarchbishop ngokuphelele njengomuntu omazi kakhulu uNkulunkulu osohambile kakhulu evangelini walishumayela ivangeli imisebenzi yakhe iyabonakala akabonga uNkulunkulu namandla manje uma sizokhuluma kuyafika kimi ukuthi uma ungaba isiboshwa bishop sevangeli kodwa akabonga uNkulunkulu kunezinto ezitholakalayo kubantu ababoshiwe kodwa baboshwe kuKristu umuntu oboshiwe ke akaphili intando yakhe akasebenzi intando yakhe kodwa usebenza intando kaKristu Jesu ngoba uboshwe bani uKristu kodwa uboshwe ezweni wenza intando yalo muntu ombophe kuphi ezweni uma usejele laseSouth Africa wenza umthetho wakuphi wasejele lapho uboshwe khona akabonga uNkulunkulu namandla manje ngizosho bishop ukuthi lokho ngaba isiboshwa kodwa iba isiboshwa sevangeli njengoba uPaul lana ethi mina Paul ngiboshiwe kodwa ngiboshwe kuKristu Jesu manje umuntu oboshwe kuKristu uhamba ngemithetho yalo muntu ambophile okuKristu uJesu akabonga uNkulunkulu namandla uthi umongo nje emshayweni lapha akabonga uNkulunkulu imessage bazalwane ngayishithi bese kuba yindaba akabonga uNkulunkulu namandla ngoba ngiyabona ukuthi ukhona afuna ngikho kodwa umongo la ngibamba archbishop nawe mama ngibane siboshwa
uKristu. Ngoba uboshwe uKristu, ayikho into emsusa embosweni wenu uKristu. Noma singavela izinto, kodwa hlala imboshiwe uKristu. Akabonga uNkulunkulu. Alamazo ngofishali bishop. Uma sibuka lapha kuthi uyaloba uthi ayongizela omaka. Uyababala abonkulunkulu namanje. Into ethanda umama uthi uze lo mama umabuza ngoba uma ulusizo ekhonzeni. Hamba nabantu abalusizo ekhonzeni. Imshuku lento hamba nabantu ekhonzeni abangalona usizo ngoba endleleni mawenza amaphutha bayajika bathi mbukeli lona wenza. Kodwa hamba nabantu abazothi bakunzima bakubambe bathi mholi mina hamba nathi endleleni. Akabonga uNkulunkulu. Alamazo amafishane umuntu wami. Ungayikhohlwa incwadi, ungayikhohlwa ijazi. Ngoba endleleni ayafika amakhaza uyolidinga ijazi. Ibandla alisazi isifundo sokuthi uJesu uyaphilisa, uJesu uyinkosi, uJesu uyathethelela izono. Abantu baphile emhlabeni behamba naye benganazi izono ngoba bengoshiwe uKristu ezibosha evangelini. Hamba mholi, nawe uboshiwe. Hamba mholi, unanomqondo ngokuthi-ke bonke ababoshwe uKristu benza inkando kaKristu. Inkosi iteluza. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane, siyabonga kakhulu ngenxa yesikhathi enibhekene naso. Ngizocela nje kube ama-short message okwangempela, ungevingale uka-4 minutes. Amen. Amen. Amen bazalwane. Njengamanje ngizobiza uBishop Nxumalo. Bongathi akakafiki, ngizocela uLady Bishop Mhlambi nesifishane sihlabelele 1 verse. Amen. Lady Bishop Mhlambi. Ngokuba yilona lo mfihlo omkhulu ophethwa kubantu obiselwa abantu bokaNkulunkulu ukuze anikele iziphiwo zemhlahlelo ngenxa yezono angabekezelela abangazi lutho nabadukayo
ubuye uzungezile ngobuthakathaka utriathi ngenxa yabo kufanele ukuba njengalokho enikela ngezono zabantu anikele kanjalo nangezakhe yokugcina lithi akukho umuntu ozithathela leso sikhundla kuphela obizelwa kuso uNkulunkulu njengabo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni likaJesu. Engizokusho kuphela umama wami ikakhulukazi engizobhekisa kuye. Wake waba umpristi, wabonakala umama uAbigail eba umpristi kaNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu kunesimo esasikhona kodwa wavela engumpristi. Angithi uma khona umsizi mawami kumele ukuthi usebenze nangokukaNkulunkulu uqinise kakhulu evangelini ngokukaNkulunkulu. Yingakho uzothi namhlanje uzonikela ngezono zabantu kuNkulunkulu ngani ngoba nawe unakho ubuthakathaka obungobakho kodwa uthanda ivesi lokugcina uma lithi akukho muntu ozithathela leso sikhundla kuphela obizelwa kuso nguNkulunkulu. Ukuthembile uNkulunkulu ngawani ukuthembe kakhulu bengeke amenze usizo njengaye angabethembanga. Ukuthembile uNkulunkulu futhi hamba ngalamandla uNkulunkulu akuphe wona egameni lenkosi. Sake sambuka ngelinye ilanga bazalwane kuSara ehamba phambi kwaNkulunkulu wakhe uAbraham wahambe umama othembekile. Zikhona izimo kodwa wathembeka wamethembekile engenalutho kodwa uNkulunkulu wambusisa. Ukuhamba uthembe uNkulunkulu ezimeni zonke uNkulunkulu uyakubusisa. Hamba ngalamandla uNkulunkulu akwethembe ngawo. Ungumsizi khona kodwa wazi ukuthi kulokhu ungumsizi umgcotshwa kaNkulunkulu ngoba likhona izwi azolilonda uNkulunkulu olimini lwakho azomele ukuthi ufundise ngayo kuyisikhathi kungesiso isikhathi egameni lenkosi uJesu. Amen. Hallelujah. Sing
ngenxa yesikhathi angibingelele ukhona khona ngiyathoba epholini ngokuhlukana kwekhundla ama-ashu ngiyathoba kakhulu ngenxa yesikhathi lena ifuna isikhathi kakhulu ngizomfisheka kakhulu ngibingelela ibandla le-ROL akabonga uNkulunkulu ngiyambingelela abazali okwenze ngibe khona wayekhona umthombo wolwazi akabonga uNkulunkulu ezokufakaza kule nkonzo ngizofunda nje ivesi eyodwa kaNumeri uchapter 27 ivesi ka-17 akabonga uNkulunkulu Numeri 27:17 ongaphuma phambi kwabantu angene phambi kwabo abakhiphe abangenise ukuze inhlangano kaJehova ingabi njengezimvu ezingenamilusi akabonga uNkulunkulu mangaka amazwi amacimana mancane kakhulu ngiyakwazi ngixoxa kaThixo ngazi kudala akabonga uNkulunkulu ekubhekezeleni ngizoshola amazwi nami bese ngihlala phansi ozophuma phakathi kwabantu akhiphe inhlangano kaThixo abuya ingenisi kodwa uphuma kuphi uphuma phakathi kwabantu akabonga uNkulunkulu ngoba umuntu asimlandi ngaphandle iqiniso lelike emacingwa nokuthi awuzanga ukuthi mhlawumbe uzokhethwa uzogcotshwa kodwa uNkulunkulu akwazi before makazama ukuthi uzoba kuleso akabonga uNkulunkulu bese ngithi-ke lokugcina macingwana ngicela uhambe ibandla kaNkulunkulu lithi iBhayibheli ukuze inhlangano kaNkulunkulu ingabi njengabantu abangenamalusi khona amabandla ahambayo welusiwe akhona amabandla ahamba la ithanda khona akabonga uNkulunkulu kodwa engizokusho macingwana hayi ukuthi siyafundisa kodwa kumele wazi lokhu ukuthi mawukhipha ibandla kumele ulise endlebeni elihlaza lithi iBhayibheli abelusi baqala babehamba phambi kwezimvu and then izimvu zibalandele ngemuva kodwa-ke okwamanje abelusi sekuyibo ngemuva izimvu phambili alibongizwa-ke enakulani wakhohlwa akuzona izimvu leli lithi iBhayibheli alibongizwa-ke kodwa ozokumele ukwenze kuzomele ubahole ubheke idlelo mkhulu elihle eliyodlela khona lithi iBhayibheli uma uyikhipha izimvu uzisedlelweni uyayikhipha uzisedlelweni ayibuyise umelusi ayiphuzise amanzi uma mqeda ukuyiphuzisa amanzi athatha ayoyivalela baba athatha ayoyivalela ebese uyahamba yena akayivaleli nazo khale phandle uyathatha ivalele izimvu ayithi iBhayibheli uyivalela nazo uyivalela esibayeni ayishiye aphume uzosayikhiphe ngakusasa akayivaleli lezimvu Then kusiza mathuba nenkonzo ukuthi ubekeze uyabona isikhathi samanje sibheka izwi makusheka sibheka umama ukuthi wenze njani hayi ngoba sibheka umama malokhu uqobo sibheka umama mayethi sibona ukuthi akusizona kodwa umama mayethi yiso siyabona ukuthi yiso akabonga uNkulunkulu uzomele wazi ukuthi kuhola izimvu aduma uma ngibheka iprogram ithi uqeda 10 years kule 10 years kunabantu oqale nabo hayi ungenza ukuthi abasekho kunabantu oqale nabo abakhona kule 10 years kodwa kule 10 years kunabantu ongezukuqeda nabo sengisho mina kuyisheni yakho ihambayo kunabantu oqala nabo kunabantu ongaqedi nabo uma yakhiwa indlu ababekisa ifoundation bayibeka bayishiye balinda abanye abazobeka uphahla luphela uphahla bahambe balinda abanye abazobeka iroof iphela iroof bayishiye bese kuza bakwendayo misiyaphelelisa indlu ungakhaliswa abaphumayo abangenayo
ngiyacabanga siphele isikhathi sami indi kakhulu le ndaba le God bless you macingwana ukula kugcina amen Amen. Manje amen. Amen.